Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu guys, kunento nje esididayo. Mhlambe asilindele yabo impendulo kababa Mseleko. Silindele lo ozosho ukuthi uyayazi le ndaba noma akayazi ukuthi kanjani. Umseleko la mayevela namakhosikazi akhe indaba le vele kuthanda nesithembu kodwa besifisa ukuyizwa ke sesiphuma kuthanda nesithembu ukuze sihlale sazi ukuthi kumi kanjani. Umseleko mayevela namakhosikazi angise siyazi ukuthi uMacele uyena first wife. Mase kuba khona unkosikazi lo odlule emhlabeni athi lapha ya ku TV show yakhe umlobole ngonyaka owodwa ngena noMacele unumber 2 ongasekho emhlabeni. Kwase kuba khona ke uMayeni obe unumber 3 esithemba ukuthi kume kanjalo ukuthi uMayeni umlobole after unumber 2. Njengoba unumber 2 engekho emhlabeni sedlulile emhlabeni phefumulo wakhe ngokuthula. Kwenzakalani ke ngendlu yakhe njengoba bewumndeni ogcina izinto zamasiko? Le ndlu yaphila noma ayiphili? Ikhona noma ayikho? Because kunala enye post abhale khona amfakile bengicabanga uqala season 7 ukuthi ke like acknowledge or into enjalo. Mina ngifisa ukwazi ukuthi le ndlu ikhona noma ayikho? Ayikho ngoba unkosikazi engekho emhlabeni, kodwa khona bukhona acknowledge because wamlobola. Engabe lokhu kubeka ke uMayeni number 3 or number 2? Hayi ngokwe competition kazazi ngifuna nje ukizwa ngale siZulu ngalesi sinto nokuhlala ezindlini nanokuthi umndeni obheka nolandela amasiko isiZulu isintu. Maye zikhiphile ke inkomo unkosikazi umiphi njengoba engasekho emhlabeni. Also bayakhuluma ngabantu abadala. Kukanjani lolo lazi lami lapho luncane kakhulu sengeke ngakubona futhi naku social media ukuthi ikhona indawo la sidideka khona. Ngoba mhlambe mase bebala abantu abadala bebabala laba abanye abadlule before unkosikazi umiphi yena, or ngoba akagcinanga ngenyongo ingakho indlu yakhe ingazwakali kahle or ingaveli. Sesiphuma ke kumndeni ke waMaseleko isimo esinje le case study kuthiwani unumber 2 lo ongekho emhlabeni sekudlotsholiwe umiphi ngesiZulu nengesintu. Senzela ulwazi nje mhlawumbe ukhona ofisa ukwazi leyo ndaba noma ufisa ukwazi ukuthi kume kanjani because kokunye siyasala. Ukhumbule futhi ukuthi bayabala izinto zabantu abadala njengoba nje uLwandle noSibindi sibabonile bengena lapha endlini kukhona begeza umsamo lokho kuphathelene nabantu abadala. Yena ilobolo alimfaki ngaphakathi. Ngifuna ukwazi leyo ndawo guys, yazi mase ngiphendulekile liyophela lesonto ngiyikhulumile lento engifuna ukuyikhuluma. Hayi cha shame guys, mina ngazi ukuthi kwenzakalani ngami ne-flu efika ntambama umzimba wami ukhathali angisazi mhlambe ngenza into wrong, kodwa ngiyacela leyo ndawo ukuthi indlu ikhona noma ayisabalwa ngoba ugcine ngokulobola waqedanga. Ngiyabonga ke guys ngisazochaza mhlambe nami nje ngoba lento ngiyibuka ukuthi hawu yazi le ndaba yaba uhafule asizwanga kahle mhlambe ukhona nomunye futhi naye ozoyizwa mase ngichaza la comment section because uyambala uke wavela futhi la beyombona khona ukuthi ulele kuphi. Kwaba khona enye episode ahamba khona eyokhuluma nosisi wakhe uMseleko uMakamnqobi emtshela ukuthi unumber 5 phela vele kahle kahle ube namakhosikazi awu5 wayiphatha indaba yendlu
yaphelela lapho ngikhumbula leyo episode. Emva kwalokho angibange ngisezwe ekhuluma uMayeni washo ngesikhathi ekhuluma indaba yabafana ukuthi kahle kahle ukube ukhona unumber 2 ngabe unamakhosikazi awu5 akwanele yini ukuthi yena ube namakhosikazi awu5 usenamakhosikazi awu4 esekhuluma ngokuthi uzofaka omusha waphelela lapho. So mangibheka ngokulandela ishow kwizinto abayikhulumayo noma sekufika kwizinto nesintu ke phakathi noma mhlambe into ehlangene nokuthi angazi umndeni ke kankosikazi kanjani banokuyeqa leyo part banokuyeqa kodwa siyalandela lokho abasixoxela khona. Nakho futhi angibuzi kabi guys, ngifuna ukubuza ukuthi mhlambe yingoba wagcina ngokumlobola akambali, angazi noma ngibuza into ezwakalayo yini. Angisi sike sizwe ukuthi khona ugogo bani umama ubani unkosikazi. Angithi phela-ke maye balwa shuthi ulandela emva kwabo uzayo ulandela la kogogo akaze afika-ke lapho. Kusho ukuthi indlu ikhona noma ayikho angizwa kahle nami. Ngibuzela nje ukuthi sisale sazi hayi ngoba mhlawumbe khona into engakanani esiqondile nobubi. Cha, ngiyabonga kakhulu support egazi. Ngikhuluma nje ngokungazwakala ngikho right bakwethu, ngiyaxolisa nami.